Ngikubongelele mbukelo wami, ngikubongele naso osukwini lanamhla. Usabingelelwa yeke inketshezana ngikashukela. Sisesendawonye mbukeli njengoba siba ndawonye nsuku zonke. Sisesekuyo ingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli. Namhla ke mbukeli ngisaphinde ngavakashelwa kuyo kaNdaba njengoba vele sivama ukuba ndawonye. Cha ke ngithe namhla ke uNdaba hayi ke akaphinda abuye sizohlala kosofa. Siphinde sithi ukutafa ke kosofa. Mageba asimukele osukwini namhla Ndaba siphinde sibe kunye nawe njengoba sibe ndawonye. Ngibonga ukwamukela Nkeshezana, ngiyacabanga nababukeli ukuthi bangamukeli. Nkeshezana ngize nombuzo lana, ngizobuza ukuthi iyini imbeleko? Yenzelwa umuntu onjani? Iphinde yenzelwe kuphi Nkeshezana, ekhaya komama noma ekhaya kubo kababa? Ndaba ake ngithi ngithokoze isihloko sakho. Ake ngithi ngizophefumula ngokolwazi lwami. Engeke ngithi omunye umuntu naye olwakho ulwazi ngilifela amandla. Ngizoqala nje Ndaba ngaphambi kokuba ngingene embelekweni, ngiqale futhi ngithi ukuyendlalela njengoba ngiyangikwenza nangaphambilini. Umntwana uyathi uma ezelwe ekhaya, ikakhulu uma ezelelwe abazali abashadileyo ezalwe emshadweni. Kuya kube khona inkonzo yokumkhunga. Futhi uyabikwa ekhaya, ubikelwa nenyanya zekhaya ukuthi sekufika umntwana ke obulili obuwukuthi ozala ubani nobani, ngakho ke besicela ukuba umntwana nimebeke isophe kwakhe, angabi nemikhuhlane, angacwelezwa zigcwelegcwele, ungwaphi lapha ekhaya. Ukusho ukuthi uma ngabe kwenziwa isimo njengaleso ke kusuka kubikwa kuphethwe imbuzi ibanjwe ngezimpondo umnumzane lo osuke elibika lolu daba. Yayithi ke mayisihlatshiwe ke imbuzi ke bese ke uma isiphekwa ke iyaye lento yenziwe ngantambama kwenzela ukuthi ilale bese kuseni ke isiyathathwa ke inyama ke isiyophekwa. Okusho ukuthi ke emkhonweni wesandla sokudla sayo imbuzi kube sekukhishwa kusikwa isikhunjana esizokwenziwa isiphandlana sakhe. Athi uma ngabe esefakwe lesiphandla kube sekuqhubeka ke kuya phambili kuphekwa, kudliwa, kuqedwe. Emva kwalokho ke kuzobe ke sekwazeka ukuthi cha umntwana usenzelwe lo mcimbi leyo nkonzo ke yakhe yokumkhunga. Isikhumba ke kuvela ukuthi sasenekwa. Mase senikiwe some kahle siqede, emva kwalokho ke sobe sebesilokhu ke sebesiphala kahle ke besiphalela ukuthi sikwazi ukusebenziseka njengento azolaliswa kuyona. Yabona njengespontshi kwesikhathi sanamhlanje bakuthi sinespontshi. Sikazeka ukuthi cha unento yakhe alala kuyona futhi ke ukhungiwe, ubikiwe ubukhona abantu. Ebese ke kuba yile mbuzo ke engithi angingene kuwo ke manje wesihloko sembeleko. Imbeleko iyayimela nayo. Futhi uma kwazeka ukuthi umntwana hleze usezelwe
Sekuzoyiwa nje sibayeni laphana osokhaya hleze abone noma abe intondolo noma imbuzikazi esikhulile abona ukuthi isikhumba sakhona sinohlonze siqinile singakwazi ukuthi uma sesishukiwe singabi isikhumba esidabwayo. Ithathwe-ke leyo mbuzi ke ihambe yohlatshwa-ke ihlinzwe. Ayisiwamsamo ngoba ngithi ufuna isikhumba. Ngathi yabona. Ngiyabona Nkeshezana. Ebese-ke emva kwalokho-ke isiyahlinzwa-ke imbuzi-ke inyama-ke sizophekwa indlela ephekwa ngayo nje idliwe ayinamithebe ayinamgomo ngoba injengenkukhu mawubulala inkukhu. Thatha isikhumba lesi senekwe kahle uma sesenekiwe-ke soma-ke sesizokwazi ukuthi basiphale kahle lapha ngaphandle abe kunenyama khona ukususa amadwadwazi lawa. Siyashukwa-ke isikhumba-ke sesilungele ukuba-ke manje kwenziwani imbeleko. Angithi yabo. Okusho ukuthi-ke imbeleko njengoba namanje sesakusho ngisho sekuyilokhu okuthengwe ey'tolo. Sithi imbeleko ngoba into yokwana yokubeleka umntwana. Angithi yabo. Ngiyabona. Imbeleko mina ngazi ngaleyo ndlela ukuthi-ke kwakusuke kuthathwa isikhumba sishukwe noma ngabe kuthiwa kusekhaya komama noma bekuthiwa ukuphi umuntu ngoba akukho ukuthi kuthiwa kuye emsamo lapha kuyokhulunyiswa. Kuphela into ebifuneka yisikhumba. Njengoba nobaba wekhaya makuthiwa inkomo zizele khona nombala omuhle inkonyane yakhona avele athi we bafana ningibambele yankonyane ningihlinzele yona nihlinze kahle isikhumba singalimali. Ilona bheshe engizohloba ngalo nami mangihloba. Akaze kuthiwa liyathathwa leli inkonyane liyosiwe emsamo kuthiwa hayi-ke namhlanje nina bakwanene senze ibheshu kababa ingakho sesihlinza le nkonyane. Cha, iyabanjwa nje iyahlinzwa. Into efanayo embelekweni yabona. Into engibona ukuthi igcina isishayisa la. Kukhona isimo sokonga. Uma kunesimo sokonga mbukeli uyabona njengoba ngithe mina ngenkathi ekhungwa umntwana kunesikhumba azosenekelwa ukuthi nje alaliswe kusona ngoba phela sasiney'boya isikhumba sithofozela iy'pontshi zazingekho ngoba sina sesiney'pontshi sesinakho konke. Okusho ukuthi-ke uma ngabe isimo sinjalo-ke omunye umuntu uyabuka ukuthi ayi ngingonga la. Lesikhumba kunokuba sisebenze umsebenzi wokuthi umntwana alaliswe kusona. Lesikhumba ngasishuka mina. Ngenze ini? Imbeleko. Angithi yabona umuntu uyonga. Ayisekho imbuzi ayimele. Usesebenzisa yona le ebekade kukhungwa ngayo umntwana. Yilapho engibona ukuthi mina umonakaleko usho ukuthi uqala lapho lokuthiwa i-confusion. Impica mqondo. Lapha abantu bekhona uze umuntu ethi ingane yami iyakweleta kuthiwa kufuneka kwenziwe imbeleko kubo. Angithi yabona. No, kufuneka iyokhungwa. Ifakwe isipande. Imbeleko uzobe ebelethwa ubani? Ubani ozobe beleka lengane ngoba vele lo muntu usekhulile. Usehamba ngeenyawo zakhe kodwa kuthi ufuneka kwenzelwa imbeleko. Angithi yabona. Yini into enza lokho ukuthi kwathi uma ngabe sekufika isigaba sokonga ayabe sababikho nje kuthiwa leni iyabulawa nje. Ibulawela nje ukuthi kuzothathwa isikhumba sayo ikwazi ukwenza impela. Kepha sekuthathwe yona lesikhumba sale bekade imbika umntwana ekhaya. Ukuthi yona lo sikhumba asenze imbeleko. Yingakho-ke namanje-ke embukeli mina ngiba nenkinga ngifuna ukukhuluma iphutha. Uma umuntu engibuza ukuthi yenzelwaphi ekhaya konina noma wenzelwa kubo kwayise ngigcine ngazi ngoba imbeleko mina ngo-understanding yami ngokuqonda kwami into yokubeletha umntwana. So manje makuthiwa uyokwenza kusho ukuthi uyobelethwa eseneminyaka ewu5 useyobelethwa enominyaka ewu12 uthi uyokwenzelwa imbeleko. Angazi kodwa-ke ngiyethemba ukuthi ababukeli nabo bazoba silekelele ngoba ingxoxo njengoba ngangishilo sekuqaleni ukuthi le nkundla njengoba siyivula eyingxoxo ukuthi sixoxe singagcini senza into engakhulumi igcine isihlekisa ngabezizwe ngoba ngenkathi senza izinto zethu abantu bayabuka ukuthi benzani lento abayenzayo ithini iyayikhuluma yini yona. Yingakho yithi mbukeli angunikeze lo thuba lokuthi awusubekele nawe sizwe ngokolwazi lwakho usicathe usiye phambili ngeke ngujaje nawe nginethemba leke uzongijaje ngoba nami bengiphendula kandaba ukuthi uthini ngokolwazi lwami ngilwazi ngayiphi indlela
So ke ilokho mina engakusho Makeba angazi kukhona la busafisa ukuthi hleze ubuze angazi ngithole la. Ngibonge Nkeshezana mina ngokwami ngizwile angazi kubalaleli kodwa balaleli nani ningaqhubeka nibuze mhlambe nizothola nani ngendlela yenu. Ngibongile mina ngiwumndaba ezitha walapha kaGokumansele lapha eceleni komgwaqo. Amen bazalwane. Makeba hayi bukele asithokoze ithuba lakho lokubukela asithembe futhi nawe ukuzayo soba ndawonye. Siyabonga. Never